Motivation Vibes in kusase uye uMduduzwa kaShabangu. Siphinde futhi sibingelele, ngibonge nje ukuthi siphinde sihlangane, uchoose futhi nale channel. Thank you once again ukuthi uphinde uzobukela this motivation. Ngitshela futhi, ngicela uphinde utshele nabanye ukuthi khona la i-motivation esenza nje ngelanguage esimple, ukwenzela ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi ezwe, even nomuntu ongazange aye esikolweni. Sizama ukuthi senze lento ibe simple ukuze wonke umuntu akwazi ukuthi ezwe, sibuyise ne-encouragement ebantwini, sibuyise futhi nalo liyafuqufuqu loluya lokufuna ukwenza izinto nokuqala izinto, futhi izinto yiphumelele. Lalela ke, namhlanje ngizokhuluma nje ngokuba nefaith. Ngithi angikhulume ngefaith. Ngizothi ebantwini, please have faith, have faith kumsebenzi owenzayo, have faith kwi-talent onalo, have faith kwi-dream onayo, have faith kule potential oyibonayo wena onayo. Ngizothi mina iba nefaith, iba nokukholwa kulokhu uNkulunkulu akuphathise khona. Kholwa kuleyo nto leyo. It's not by mistake ukuthi uphathiswe lokho kuphathisiwe. It's not by mistake ukuthi whatever gift le onayo noma whatever idea le onayo, it's not by mistake ukuthi wena unayo, but unayo for a purpose, and leyo purpose leyo idinga wena ukuthi ube ne-faith, cause ngaphandle kwe-faith ngeke uzwenze lutho. Akukho ongakwenza ngaphandle kwe-faith. Yabona, the minute ureplace i-faith, kungena ifear. Ziba uthu nje lezi zinto, mangaba kusiyona ifaith, kuba ifear, and once kwadominate ifear, hey, then sekubhedileke, ngoba even neBhayibheli malikhuluma lithi fear torments. Yabona, into ekutormentayo, into ekuzwisa ubuhlungu, into engakunika ukuthula, into ekuhlukumezayo. Malithi iBhayibheli fear torments, it means iyahlukumezana ifear. Why ihlukumezana ifear? Ngoba uzoba na lento yokuthi yazi ngifuna ukuqala into ethile, but manje wena bese uba nenkinga yokuthi ungabi na faith. Kusho ukuthi bese kurula ifear elifini yakho, and once kwarula ifear elifini yakho, I'm telling you, uyobe ulokhu uthi yazi ngifuna ukwenza into ethile, yazi man, esho ngifuna ukustarta leya nto leya. Ey, yazi man, yabona, ngiyazi ukuthi mangastarta leya nto leya, yabona, mangastarta leya nto leyana, ilife yami izoshintsha. And uyophila that life and yokungayiqali, but yokulokhu uthi yazi uma and ngaleso sikhathi leso iminyaka iyahamba, and the minute neminyaka ilokhu ihamba, uba tormented kubuhlungu. That's why lithi iBhayibheli nalo fear torment, fear torments. Uba tormented, uphila kabuhlungu, uzobuhlungu, awuphili kamnandi nini nini. Uzobona iminyaka yakho seyihambile, so uzofika kuleya age la uthi khona, ayi, sengimdala mina, ngeke ngisakhona ukwenza leya nto leyana again. Futhi kurula ifear and yezwa kutormenta futhi, ngoba uyobe usulokhu uthi kodwa why ngingayenzanga leyo nto ngalesa sikhathi? Why ngingayenzanga 5 years ago? Why ngingayenzanga last year? Why ngingayenzanga 10 years ago? Eish, I think manje ngabe sengikule level engikuyona. Uyabona nje, ifear izokutormenta, uyoguga uzongena. I think mina abantu abaningi abavele bagcina sebeziyekelele elifini, bagcina sebethi ayi, kulungile, sengiyayiyekelela vele, sengayiphilela nangotshwala, ngiyiphilela nganoma ngani, angisenandaba nempilo, is because bamukela ifear, yabatorment fear in such a way yokuthi fear yagcina seyicima kwafana leya nto leyana uNkulunkulu ayefakile kubona, baze bawongena ethuneni because of fear. That's why ngizothi have faith. Uma ungaba ne-faith kuleyo nto leyo, I'm telling you, you'll go a long way. Uyophila a peaceful life, uyophila a happy life, uyophila impilo engenama regrets, ngoba uyothi ngayenza into ethile, even if mhlambe, excuse me, even if mhlambe some somehow wa vele. Yabona, into nento uma ngabe sisayiqala, iqala very low, slow, kube ngathi ayina direction, kube ngazathi akukho la iya khona, kube ngazathi you are wasting your time, kuba sengazathi nje ayish man, because ngaphela sometimes iminyaka 1 2 3, maybe 5 years, sometimes abanye yaphela even ne 10 years, umuntu agcine sethi lento engiyenzayo yazi ngempela ayikho. Kanti hayi ukuthi ngoba ingekho, ezinye izinto zistarta slow, ezinye zistarta very quick, zivele zithi boom. But whatever, noma ingabe iqale ngalophu uhlobo, slowly or quickly, leyo nto leyo ikhona kuwena because ine purpose, kune mission okufanele ukuthi mayifulfill. That's why kufanele ukuthi uyiqale leyo nto leyo. Ikhona kuwena, yaziwa wena. Ngikhuluma nje ngokuya emsebenzini, but ngikhuluma ngalento le khona. This thing uyayazi wena, ingaphakathi kuwena, i-big. Have faith kuyona. Uyazi ukuthi mangaqala lento na kanjani, my life will change, and futhi uyazi ukuthi ngiyobe ngingasenzeli mina, kodwa ngiyobe ngenzela even nabantwana bami, even ne-generation elandelayo. So ngizothi have faith kuyona. Definitely it will change your life, i-change nana neyabantwana bakho, i-change nezizukulwane ezilandelayo, i-change nezimpilo zabantu abaningi. Kuyoba sengazathi usangene, whatever whatever along the way, but have faith kulokho. It's not by mistake ukuthi in your mind you keep having these dreams, you keep having these pictures, these visions. Ulokhu nazo and uyazibona zihlangana, zihlangana, zikhanda something and something big. It's not by mistake. It may start slow, kube ngazathi akuna direction, but i direction ikhona. Ukuthi asizange sitshelwe lezi zinto, nama saya nje esikolweni, sahamba, safike, safunda ezikolweni, but azange sitshelwe lezi zinto ezikolweni. Sasilokhu sitshelwe izinto ezinye, yabona. Hayi ukuthi zazibheda, hayi ukuthi esikoleni kubheda, kuya khona ku right ke esikolweni, but ukube sasifundiswa okwesikole, siphinde futhi siqaqwe lemiqondo ukuthi senziwe sibe free to start izinto zethu, senziwe sibe free ukuthi sibe nefaith ukuthi uma ngabe ngenza into ethile, ngibe nefaith ukuthi izophumelela. I strongly believe ukuthi abantu abaningi aba badependanga ku government, ngaba badependanga ebantwini abathile, ngaba sidependanga even nakuma grant, kodwa ngabe sizimele. Yazi, angingabi mude, angivele nje ngibambe khona lapho, kodwa ngizokucela, ngizothi mina bambelela, kholwa kuleyo nto leyo, kholwa kuleyo mission. Akuyona imission yokudlala, akuyona i-mistake. Have faith, have faith and have faith again. NguMduduzi ngwakaShabangu. Siphinde sihlangane futhi each and every Monday, Motivation Vibes in. Peace.